Township Entrepreneur Stories is a web series proudly brought to you by Tea. We profile small businesses nationwide that are providing services and products ekasi. Yeah, sanibona, igama lami nguLebohang wakaGawula isibongo. I'm a founder and the director of iGawula Cleaning Services. iGawula Cleaning Services is a 100% black youth owned company that specializing uku-manufacture ama-cleaning detergent, siphinde futhi si-clean. Izinto esizenzayo, senza insipho yokwasha imoto, i-wax, kube khona ukukorobha phansi, sibe nalokhu ukugeza ama-aluminium. If nje unama-aluminium endlini, sinakho lokho. Siphinde futhi sibe nophorishi nokogeza ama-toilet. Siphinde futhi-ke endlini siyaklina if kukhona indlu, ukhaphethi, we do clean amakhaphethi, omatrasi nakho siyakwenza. Ibhizinisi lethu li-based eMolweni nase-Claremont. The reason behind ukuthi size siqale iGawula Cleaning Services, ngakhula nje vele ekhaya kwakuklinwa, kuyinto nje yayihleli yenziwa, so ngaba nalo uthando lolo lokuthi ngigcine sengiklina. Ngaqala-ke sasebenza as i-cleaning services, then ngabona ukuthi no, ukuthenga ama-chemical kuyabiza, so we decided ukuthi sifunde ukuthi sizenzele thina ukuze kuzoba easy ukuthi sifike si-manufacture, then bese siphinde futhi si-supply, siphinde futhi si-supply nabanye futhi abadinga ama-cleaning detergent. Ama-products ethu atestiwe, sisebenzisana neMangosuthu, iyona esitestelayo ama-products ethu for ukuthi abantu a-safe ukuthi bangawasebenzisa, a-SANAS approved. Siyatholakala ku-Facebook under uGawula Cleaning Services, nami ningakhona ukuthi ningilandele ngu-Lebohang Gawula, naku-Instagram siyatholakala under uGawula_cleaning_services. If mhlambe udinga nenamba yethu, ungayithola, ithi 061 420 6594. Siyakwazi futhi ukuthi si-deliver abantu. If mhlambe uphakathi e-CBDs, siyakudelivela, sikulethele lapho la ukhona nje, basically siyakulethela. Sanibona, igama lami nguLebohang Gawula. I'm a township entrepreneurs. Ngiyabonga nje kakhulu.